Iningizimu Afrika nina waphunga nomageba nina wabhejana ephuma esiqhawini siyanibingelela sinamukela nonke kwiBabu Dokotela TV show. Namhlanje ke sihleli noBabu Dokotela ubaba uSizwe ubaba uJabulile. Babu Dokotela sekubingelela sekwamukela ubingelela babukele emakhaya. Siyabingelela ubingelela ubaba uDokotela ubaba weSizwe ubaba uJabulile umzukulu kaMancingesi lokhulumayo ngidabuka endaweni yasemakhuzeni endulweni ngezansi uyena ke abathi uShoes Didiyela lokhulumayo siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Topic yethu namhlanje Babu Dokotela soke sithi Umndawu amplified ukuchazwa komndawo. Ake sibheke la umbuzo wethu oqala Babu Dokotela. Ngabe umuntu Babu Dokotela la enyangeni kubalekile yini ukuthi ufanele uqala uthwasa ukuze ube inyanga? Siyabonga kakhulu asinayisho ukuthi mesikhuluma ngokuthwasa nomnyanga sikhuluma ngani. Ake sithi kubalekile ukuthi uqala uthwasa. Ukusho ukuthi isangoma kusuku sekujuvenile useku infantry lokho kukodwa kungehlisa isithunzi sezangoma. Ukusho ukuthi uma uyisangoma awuphelele kusafuza ukuthi upronyothe uzobe inyanga. Impendulo ithi umuntu othwasayo usuke engenwe umoya othize. Lo moya ihlukeneke kukhona imoya yamandiki, khona imoya yamandawo, khona imoya yamakhosi, khona imoya yamanono, izihlukeneke leziki. Khona imoya yabothokoza. Lo moya leyo imefike emzimbeni wakho iyakwazi ukuthola indawo yokungenelela, iyakwazi ukuthi imise ingene ke imise ikulawula ke yona ukuthi ifuna ukuthi uyothwasa kanjani. Then ke sizoyibheka ke lento ukuthi ke wena nyanga kusafuza ukuthi uyothwasa yini. Okusho ukuthi uma uyinyanga uphelele. Impendulo ithi cha. Ubunyanga buhluke kakhulu kunomuntu osuke ethwasile. Lo muntu osuke ethwasile abantu abasuke bedila nezinto zakamoya ikakhulukazi abantu abagodi kakhulu emthini into enza amagobongo ukuphahlela abantu amagobongo ukufaka abantu entwaseni ukuphothula intwaso ukuphothula amagobongo engenisa imindeni emakhaya ukuhlambulula idlozi ukulanda umuntu owalahlekayo owafela entabeni bagodi kakhulu into yemoya. But uma kuza ebunyangeni bese kukhulunywa ngenyanga kusuke kukhulunywa ngomuntu othi uma esebenza imithi uyimithi asuke etsheniwe kusho lokho lafika ithongo lakhe ebusuku limtshele ukuthi sifuna ukuthi uthathe isikhwama esasiphatha ukhokho wakho usibanibani lesikhwama leso uma usethatha uzosimukela ngento ukuthi nokuthi limtshele elinye ithongo limenza ukuthi ahlupheke kakhulu till azabe umuntu ofinyelela kulabantu laba kade babalekela labantu bamnike isinqumo sokuthi wena wawufuza ungabe uphethe into ukuthi awuthatha umuntu ukuthi ukusebenzisa aqale lapho lo muntu umase ekhuliswe izinyanga bathi mentoring ementorishwa izinyanga not izangoma ngoba izangoma ayikho into etheni ezingakumentorisha ngoba azikwazi ukukufundisa ukuthi umuntu uthwasiswa kanjani. Ukuthwasiswa komuntu akufundelwa kuyathwaselwa angisho ukuthwasisa umuntu akufundelwa kuyathwaselwa. Manje inyanga isuke izenza izinto ngokufunda iyafundisa inyanga ungakhohliseki. Usutshela into engeyona inyanga zinamabhuku ahlukahlukene afundisa ngokwento ezahlukahlukene so kuyinyanga engisho ukuthi uma uyinyanga nesangoma kufana and asiko futhi uyinyanga isidingo ukuthi qale phansi uthi uyothwasa asiko futhi isidingo ukuthi uma uyisangoma usuke uzoba inyanga uyohlezi uyisangoma nje kuukuthi wena usebenza umsebenzi wethongo kuphela and ukuyibiza ngenyanga ungayibiza nje for formality but okusala wena uyisangoma wathwasa and uyayazi imoya yangenayo uhleze futhi udla impande yayo lo mina akho impande ngidlayo akho ngugobongo mina ngeliphehlayo yabo njengoba ngifakela abantu kwiquantum ngibalashe estimele nje ngayenza kanjani lonto nginazo isikhathi salonto mina then ngalondlela ke akufaniki unyanga umuntu osuke imithi efunda kwezinye inyanga nethongo limtshele namabhuku isangoma umuntu osuka athwasa nje kuphela. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela sisijwayele ukuzwa abantu la bethi umzilikazi kaMashobane. Umzilikazi kahle ubani? Ake sikhulume lento umzilikazi ubaba owayehlala eMkhuze ngekhathi zaboshaka we-Lieutenant General kaShaka ngalondlela kusho ukuthi efana nobheka icele kaShaka. Lo baba ke kwathi mekuthi ithola ukuthi uShaka uyawubona amandla akhe aphakama uShaka wasefuna ukuthi amthobise abe ngaphansi kwakhe uShaka wagcina ke ekudingisweni kwafika kwakhe kumuzi omkhulu ke kwesikamzilikazi endaweni esibiza ukuthi isemaThebeleland eMoza eZimbabwe but asikho kakhulukazi lapho sisekutheni ke ake sikhulume ngabantu abathi
baphethe ibutho likamzilikazi. Mesikhuluma ngomzilikazi ithongo elidala la kaKhumalo. Lela thongo leli lifika noMndawu, angikusho lo. Uma lifika kubona lifika lihamba noMndawu lizofundisa inyanga imithi ezizwe ukuthi izokwakhiwa kanjani, izothawa kanjani. Kunebutho othi uma ulinikwa kuthiwa ke amadoda kamzilikazi. Alamadoda kuthiwa amadoda amafishane, amadoda awoshoda, amadoda osigaxa amabhande, amadoda omakhandakhanda, amadoda kamzilikazi. Yibutho lelo sukunikwa lona. Kodwa lelo butho lelo lisuke lihamba noMndawu ngoba noma usulifaka esigubhini lifuna ukuhlala obuthu obubovu nobumhlophe. Ibutho ke umzilikazi. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela, ake sithi ukukhuluma kabanzi sinabela nge-Yohimbe spirit. Yohimbe spirit. Yohimbe spirit ispirit noma umoya ongena abantu base DRC koLumbumbashi kukhuphuka kuthi kofika koGoma bane Yohimbe spirit kofika koGanda, Uganda, Burundi, Rwanda, Chad banawo kolamuthi Brazzaville banawo Congo Brazzaville banalo umuthi lento into ebangena ngathi bayizangoma kanti iyohimbe yilento kuthi ngapha kuthina uthi ungenwe amangoni othokoze lapha na bayisebenzisa lento eziyohimbe spirit, meaning that izangoma zakuleyo ndawo engiyibalile umoya ezisebenza ngazo isebenza ngomoya wathiwa iyohimbe spirit. Bese kuzoba khona abantu abasuka koGhana abeza la bezodlala ngabantu membefika lana bafika babafaka endlini eminyama enamabhayi awu2 elimnyama nelibovu lebhayi bese kubekwa ama statues izinto eqoshiwe engaka lezi zinto bese beyifaka noma yini esabekayo then bese beyibekela bese la ecenter bese bekhayisa amakhandlela awu7 abofu kuthi ke ecenter ke kuphathwa ikhandlela bese kuba nesuitcase elikhulu bese bethi ke le suitcase lecela ke uceleke yonke into oyifuna ucele uma usuthi uyalivula kuphuma imali ongazi ubona ubuningi. Iyohimbe spirit ke leyo ke esuke lo mlingo esuke bewusebenza bese kuthiwa ke hamba ko resign emsebenzini kuze ukuthi uzothatha le mali uyihlambule le mali o resign ngoba kufuneka imali yasemhlabeni kusuke besenza ke iyohimbe spirit. Baningi abantu ke eSouth Africa asebedliwe ke imali be resigniswa kusuke kulomoya lokuthiwa iyohimbe spirit le eyenza imali illusion kahle kahle kusuke kuyinto esuke ingekho. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Ake sibheke la Babu Dokotela, ngabe kukhona yini lento yokuthi kunezinyanga eziyifake? Eminyangeni angeke kungabikhona ama fake ngoba nasentweni okugqoka akhona ama fake. Nasekuthandaneni nje ubudlelwane bakhona obothi yabona senzani izilima lana siqhubana ngamadolo umuntu ukhonta efuna ukuyithola mase ethola izoshiya phansi. Naseminyangeni ke kunezinyanga esithi mesihlangana nazo imibona ugqoke lento le ithi ngisengabona ngomqhele uthi Babu Dokotela ngithi mina awu ithi uhlukana lento khathali yona yamuza uthi lento ngithi mina wena onayo umqhele hayi phela ngeke msholozi ngihambe ngifake lento mina ngimi kanjena uyambona lo muntu uyasho ukuthi usemgaqweni omunye azasha athi mina yazi mase ngithola ilotho ngwini ilotho mina engishiya phansi lento athi uma engathola umsebenzi angashiya phansi lento lena lo nyanga leyo akuyona inyanga umuntu ozolinda ukuthola umsebenzi awulindele esigodlweni ngesikhathi lapha nje ulapha ufaka nama CV even ufike la kuwena uthatha inamba yakho umuntu uthatha inamba mase yakufona ithi ngisabile ukukhuluma omkhulu ngoba phela kukhona umuntu ohamba na isimo siyabheda leminyangeni kunjani lapho kunina alikho nje indlela mhlawumbe okwenzana noma sigwazeke kunjani inyanga ibiyafesa futhi lezo nyanga lezo akuzona inyanga eziqondile. Inyanga yangempela ithongo likhipha emsebenzini ithonga likhiphe esigodlweni lokufaka emsebenzini ithongo enjani leli akwazi ukuthi unkosikazi wami angafika pheka mase ephekile bese ngikhiphe ngisemsebenzini umuntu ethi angihamba ngophaka khona kanti lokudla okuphekela ekhaya kwani ngisho ukuthi ngifuna ukuthi sikunakeke lokuthi inyanga lezi emothi uzafika kuzona emva kaloko kwazona lento eziyenza aziyiconfirmile. Number 1 ubona nane floor uma ufikile ukuthi la kusanda uplastelwa la kuyafikwa la kule ndawo even i-layout yakho uyabona izinto nakakazazi ukuthi zikuphi uma ifuna into uyayiqalaza akayazi ukuthi ngoba kuyonto ayisebenzisa njalo kuyafikwa kule ndawo le muntu lona into azithengile nje lezi noma into ayisebenzisayo zokuthi uma kufika umuntu amsize ngalondlela ke
lezo nyanga lezo asizigxeki kodwa ngisho ukuthi wazi ukuthi akuzona le nyanga lezo wena obuyitshela ukuthi lo muntu usazobuya after 5 years eseyinyanga yena. Cha, mina abantu akade ngihleli nabo emkhandlweni I'm afraid ukuthi omama uNkomo sebekhulile bangayifakaza lento ngoba ngibe emkhandlweni ngimncane ngifana nenganyana but bengi very very listening. Uma kuthiwa kuye parliament kovula iparliament kuse uComrade uZwele Mkhize maybe ngibiza bengiya ngoba ebunyangeni uyalalela uyabalalela abantu badala bengingasho ukuthi umama uNkomo lento ngimushela isikhathi no bengiya ngoba namhlanje nami ngibiza ngomuntu omdala eminyangeni ngoba nami sengilungisela ukuretire engisho ukuthi nakhona ke leminyangeni bengathi mengithi ngiye eParliament bese ngithi yazi nami ngifuna ukuba ku-ANC nami ngiyithola izikhundla no besingenzi lokho bengathi mengihlele emkhandlweni ihleli nabantu bakamasipala bese ngithi yazi nami njalo nginencwazi zokushayela kungenwa kanjani la kamasipala cha besifika nje lapha kamasipala sihlanganise emeetingini siqede lapho singena emotweni zethu sibuye nama Fred ke unfortunately ngahamba umhlangano obunyanga ngabi namoto kwazi ngabe ithongo lenginika into okugibela ke engisho ukuthi ifuna siqaphele into ebunyangeni kunenyanga ngempela ezingama helicopter ngempela eyindiza kuphela. Babu Dokotela wawesizibojabule siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ukucacisela umbukeli la uma kukhulunywa ngomndawo yini lekusokukhulunywa ngayo lapho? Uma sikhuluma ngeyohimbe spirit sikhuluma ngomndawo kuwona into lento ikuyona spirit esibamba kakhulu abantu ade sibabalola base-Afrika bese kuzoba khona ke umndawo. Abantu abaningi abathi bathwase umndawo. Umuntu othwase umndawo umuntu okade edlala ukarate kodwa ngakwazi ukushaya ispin kick. Lonto ke ine challenge. Yena nje into ayaziyo ukushaya imawashi kick kuphela. But ispin kick asazi mase shaya ispin kick unomkhabo vesana bhaxezeke phansi. Bekodwa uthi ushaya ukarate uthi ngiya ukuthi saya phansi. Nakubona ke abantu abathwase umndawo kunabantu abathwase umndawo abangakwazi ukufemba. Abantu abathwasa umndawo bayakufundiswa ukufemba and amandawo abantu abasuke benempande yakhona okufuza ukuthi uyidle uhlahlala uyidle uma umndawo ube nalo igobongo lomndawo labantu abathi namhlanje bathwasa umndawo abayazi nalo mpande ihlanzwa nje mebeyifuna uhlanza baya le ibre boyithenga impande umndawo ayithenga ibre iyambiwa ngoba kunamasiko akhona embiwa ngayo kudingeka lokhu nalo ngeke ngesikusho ukuthi sikuphi ukugqoka komuntu onomndawo akufani nomuntu noBabu Dokotela ogqoka into ezilayithile labo yabo ngeke ngisena kube igusho kube acishe ngathi nalo kube igusho ngizama ukubalekela lezo zinto even ibhayi labo alifani namabhayi ajwayelekile ubhayi othokoza nomndawo afani isigubhu sakhe afake imithi yomndawo ubuhlalo bakhona futhi abufani ngizama ukuyiveza labantu esinabo manje abathatha umndawo umbuzo uBabu Dokotela abantu abathwasa umndawo bakuphi abantu bathwasa umndawo baqala eTanzania beze eMalawi beze eZambia beze eZimbabwe beze eSwaziland beze eNorthern KwaZulu Natal kwamhlaba yalingana labo bantu kiningi labo basuke bethwasa umndawo kuyenza futhi ithongo umuntu lingene kuyena esemampondweni asuke aye emhlabeni nganothwasa umndawo asuke eSwazini othwasa umndawo asuke empu ngoba ila kuthwasa khona umndawo khona kodwa manje sinabantu ekseni labavuka ekseni bathi bona bathwasa umndawo kodwa uyabona ukuthi kwalento ayigqokile ayihambisana ukuhlala afake ezandleni akubona kumndawo engisho ukuthi ufuna ke manje sibafunda abantu abafisa ukukhuluma into abayifisayo but abangazazi futhi nabo siyabonga.